uthola kanjani umuntu mezothola ngengwenya bazalwane njengami nje bengichaza ukuthi nginesithunywa, ngibuya ngenzela abantu kakhulu abasebenza amamayini, abantu abadayisayo, abantu abanamabhizinisi, abantu abasebenza ngamatekisi, abantu abasebenza ngemisebenzi ebucayi, ukuthi baqine ngoba ingwenya inesikhumba esine-protection ngaphezulu. Asikho isilwane esiqine njengengwenya. Ingwenya ngisho ungayishaya i-1 bullet ngeke ukhona ukuyibulala. Ingwenya mozoyibulala ifuna uyiqondanise la nako la inophapho oluqinile, kumele wazi ukuthi ikuphi la uyishaya khona. Ingakho labo bantu sibenzela ingwenya ngoba abantu abasuka bephethe imisebenzi emikhulu. Abantu bamamayini basebenza ngesibhamu, bamatekisi basebenza ngesibhamu, abantu abanamathenda basebenza ngesibhamu. So labo bantu bafuna ukuqiniswa ngempela uma bazothwala. Angifuni ukukuthwalisa kodwa uma usuke ekuthwaleni kimi uyofa. But ekuthwaleni kwakho kumele wazi ukuthi uma ngizokuthwalisa iy'ngqinamba obhekana nazo ziningi. Uphinda wazi ukuthi futhi angithwalisi nanoma ubani. Ningathi mase ningibone nikhuluma bese niyahamba niyahleka, hey uyadlala lona. Akukhona lokho. Mina ngisuka ngicabangela wena. Mina ngisuka ngithatha unembeza wami ngisindisa wena ngoba abanye abantu bathwele kodwa ekhaya balala. Abanye abantu bathwele kodwa manje uyazi ukuthi uzofa nini. Abanye abantu bathwele kodwa manje ukuphila kanabo. Ingakho umuntu mina omunye uyafika ngingamthwali.